Umdlalo weshashalazi ulandela impilo yowesilisa uButtons onesitolo esidayisa umculo. uButtons uyinqolobani yolwazi ngomculo weminyaka yama-80s nama-90s. Usikhumbuza isikhathi esasibhlungu emlandweni waseNingizimu Afrika ngomculo owawudla ubhedu. Uqukethe ubuhlungu nezifiso zabantu abakhahlanyezwe ubandlululo. Songs about peace, songs about the beauty of our land and the values of our motherland. Esikhathini lapho umculo uqhakambisa kakhulu insimbi nesiqi ngaphandle komyalezo, uButtons ugcwele ukulangazelela imuva. Isikhathi esiningi kujwayele ukuba naleyo nto ukuthi abantu abadala babambelele umculo wabo omdala, abantu abasha banomculo wabo omusha, and ngicabanga ukuthi kuye ngabi khona nokukhulumisana phakathi kwalezi inhlobo zomculo. So uButtons ngokwakhe mayisaqala ishow usuke ecabanga ukuthi umculo kuwumculo ngempela yilo mdala kuphela. Umdlalo uhlonipha ingqalabutho zomculo njengoBrenda Fassie, Johnny Clegg noHugh Masekela ukubala abambalwa. Amanoni omculo wabo asebuyiswa amaphimbo amnandi abalengisi abasebasha. Kube experience engikhulisile kakhulu mina as umuntu, as my first theatre production, ngienjoyile nje impela. Kumnandi kube part of this production, ngikhulile ngendlela ehlukile, ngisakhula futhi ngiyajabula ukuba part of this production. Ufiswa ukuthi lo mdlalo uhehe inhlobo ezihlukene zababukeli asebekhulile kanye nentsha. Kunesicelo soxhaso lwemali ukuze lo mdlalo uhambele nakwezinye izifundazwe. iMusic in the Air izodlala ePlayhouse Theatre eThekwini kuze kube yisonto. Bongani Gema indaba ze SABC eThekwini.